Let's begin na session yethu yanamhlanje. Siyanimukela nonke. May we just bow our heads and pray. Baba egameni lika Jesu Kristu, Nkosi nomsindisi wethu. Siyabonga for the door that you've opened. Siyabonga Nkosi ukusithanda ngendlela ebabazekayo. Nendlela engayilinganiswe uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyawubonga umusa wakho. Baba uthandekayo, siyasibonga isihawu sakho. uNkulunkulu impela unesiqhathaniso. Baba uthandekayo, egameni lika Jesu Kristu. Siyakubonga for this platform, siyakubonga for labazalwane esibuthana kunye nabo. uNkulunkulu wethu namandla onkuba sibheke kafushane ezwini lakho. uNkulunkulu wethu namandla ongeze silibheka. It is our prayer, Holy Spirit, to begin to use this word, uNkulunkulu wethu ongcwele, to reveal God, to reveal Christ, to reveal yourself unto us. We pray that our relationship with you will develop into the intimacy, uNkulunkulu wethu amandla, that is genuine. We pray ukuthi as silibheka izwi uNkulunkulu wethu ongcwele, my God, our character, Baba uthandekayo, will be defeated, Baba uthandekayo, so that we can show forth the character of Christ. uNkulunkulu wethu namandla onke. Siyabonga egameni lika Jesu Kristu. Baba uthandekayo, sondle ngaleli izwi lihlale nathi, livuke ngesikhathi esidinga ngaso. uNkulunkulu wethu namandla onke, siyabonga kakhulu, sikunikeza udumo wena wedwa egameni lika Jesu. Sikubonga for each and every believer that is here kule platform. uNkulunkulu wethu namandla onke, siyakubonga ngabo Baba uthandekayo, babusise uNkulunkulu wethu namandla onke, wherever they are. Baba uthandekayo, la bengene khona ukungena kwaba kungabilonise. We pray uNkulunkulu namandla onke for the investment abayenzayo through their data and their instrument and their time, nokulalela kwabo uNkulunkulu wethu namandla onke. This investment as bayenza, let it show forth returns in their lives and in their families. Egameni lika Jesu, raise men and women that are going to carry your presence into the marketplace. Ukuze izimo zonke ziguquke ngenxa yabo. Wena uhleli nabo. Siyabonga egameni lika Jesu Kristu. We give you praise and we give you honor in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Thank you so much, Bazani. We are on the character of God. We're looking kwi-character kaNkulunkulu, isimo sakhe. uNkulunkulu ukuthi usimo sini. Sishilo sathi ezinye zezinto uNkulunkulu ayizo zibonakala ekusebenzeni kwakhe. Kuyenzeka kube khona isimo kanti isimo afuna ukuzambula ngaso. Ukuze lokho bungakwazi ngaye ukwazi through leso simo. Asibona abantu abayisaba izimo, asikhuleki kuba zingafiki izimo, ngoba ezinye zalezo zimo zizosilekelela ubuNkulunkulu simazi kangcono. The character of God, the Bible describes God's character as unchanging. uNkulunkulu wethu akaguquki. uNkulunkulu wethu akaguquki. uNkulunkulu wethu akaguquki. Amen. Kuguquka izimo ziguqulwe uNkulunkulu ongaguqukiyo. Yes, Lord. uNkulunkulu wethu akaguquki. New and the Old Testament, if you look at them closely, you'll find ukuthi uNkulunkulu i-character yakhe nje akaguquki. Amen. uNkulunkulu uma uyileyo nto ayiyo, uNkulunkulu akashintshwa izimo. That is why eyikhathini eziningi uJesu uyidemonstrateile lento, eyiphila lempelo yokumbula uNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu akaguquki, kuguquka izimo. Uma ufika kuye ugula, kuguquka isimo. Amen. Uphile ngoba kufika ongaguqukiyo. Akathi mayifika kuwe kufika isifo abese naye egula kanye nawe. uNkulunkulu wethu akaguquki, is an unchanging God. Yes. Number 2, uNkulunkulu wethu is defined by perfect love. Okay.
uNkulunkulu wethu luthando, perfect love, no greater love kunalolo ukuthi omunye abeke ukuphila kwakhe phansi ngenxa yomhlobo wakhe. Amen. God is defined by perfect love. uNkulunkulu wethu uluthando. Okwesithathu, uNkulunkulu wethu uvela ngobungcwele. Be ye holy as he is holy. uNkulunkulu wethu ungcwele. These are characters kaNkulunkulu esimi ngazo. Number 4, God is just. Okay. uNkulunkulu wethu is just. uNkulunkulu wethu uhlulela ngokulunga. uNkulunkulu wethu izinto zibiza zinjengoba zinjalo. uNkulunkulu wethu umile, is a just God. He is a just God. And number 5, God is compassionate. Okay. uNkulunkulu wethu unesisa, uNkulunkulu wethu unesihawu, uNkulunkulu wethu unozwelo. Okay. uNkulunkulu wethu unozwelo. Lithi iBhayibheli wathi ebona isixuku, he was moved by compassion. Okay. Compassionate God. Mebona abantu behluphekile, uNkulunkulu compassionate. Mebona bexakekile, he moves to their direction. Amen. Lithi iBhayibheli wathi babona emkhunjini sebexakekile, he moved Oh, hallelujah. to their direction ngoba is compassionate. uNkulunkulu mawudlula esimoyeni akakho umkhanya amele kude ahlekise ngawe. Is a compassionate God. Uyasondela kuwe. Khona izimo ongena kuzo kubaleka abantu. Amen. Kubaleka abantu ngoba abantu usually they come to you not for you, they come to you for them. Yeah. Kodwa uNkulunkulu meza kuwe uzela wena. Wabona uluntu lushona esonweni, Jesus. wasikwa imfesane engumangaliso. Yo. Wamncama uYesu kokuphela kwakhe. Hallelujah. Wehluleka ukubuka abantu bese enhluphekweni bebhuqabhuqwa isono. Wehla yena uqobo. Amen. Wazobona inkinga yabantu. That's a God that we serve. Amen. Kufuneka wazi ke ukuthi ukhonza uNkulunkulu onjalo, ukhonza uNkulunkulu ongaguquki. Umizimo ziguquguquka bambelela kuye. Amen. Lithi iBhayibheli kukhona lelizwe elithi kusazoba kanye. Amen. Lithi lelizwe likhomba ukunyakaziswa kwezinto. Amen. Ukuze lezo zinto ezinyakazisekayo zisuswe kuthi lezo ezinganyakazi zime. Amen. uNkulunkulu wethu akanyakazi. Hallelujah. uNkulunkulu wethu uthando lupheleleyo. Perfect love. Perfect love, it's love olungancikile kuwe. Okay. Aluncikile ukuthi wenzeni. Uthandwa noma. Uthando lusithanda noma. Amen. Alona uthando lusithanda ngoba. Yes. Is love. So ke ingakho iBhayibheli lithi siseyizoni wabonakalisa ukusithanda kwakhe kuloko ukuthi siseyizoni uKristu wasifela. Amen. uKristu is the price of love. He is the demonstration of God's love. Yo. Ukuthi uNkulunkulu uthanda kangoba yena sacrificially as a sacrifice. Ngenxa yomuntu. Kungena uNkulunkulu onile kuumuntu onile. Kodwa uNkulunkulu akahlala agoqa izandla akulinda ukuthi uyobuya. Waxolelwa ungakaxolisi. Hallelujah. Waxolelwa ungakaphenduki. Yes, Lord. Waxolelwa. Ngisho umuntu njengamanje ohleli endaweni engemukeleki. Amen. Onezinto azenza ezingemukeleki. Akazenzi ngoba engathandwa. Uzenza noma ethandiwe. Uthando luyama lulinde wena. Amen. Ukuthi uyoze wena ubuyele kuye. Ungcwele yena ungcwele. Yeah. uNkulunkulu wethu angeqhathaniswe nalutho. Hallelujah. Ebungcweleni bakhe. Asho njalo amakherubhi
Jesus. namasela. Oh my God, asho njalo athi Jesus. ungcwele. Ungcwele ayikho into ayishoyo, ayikho into abayibonayo, bathi nje ungcwele. Hallelujah. He is different, uhlukile. Uhlukile uNkulunkulu wethu, mawujikela ngapha uhlukile, mawujika ngapha uhlukile. And wahlukaniselwe ubuNkulunkulu, akanayo into angayenza. Yo. Wehlukaniselwe bona. He is being set apart for lento ayiyo. uNkulunkulu wethu is just. Oh, yes, Lord. uNkulunkulu wethu wahlulela ngeqiniso. Hallelujah. uNkulunkulu, my God, uNkulunkulu ungumahluleli olungileyo. Amen. uNkulunkulu wethu is compassionate. Across both the Old and the New Testaments scriptures reveal a divine nature that is entirely trustworthy. Okay. Ungamethemba. Kulezi zinto ezisho ngenhla, uNkulunkulu ungamethemba, he is trustworthy. Yes. Ungamethemba. Number 2, he is very patient. uNkulunkulu wethu unobubele, uNkulunkulu wethu, oh my God, uyalinda. uNkulunkulu wethu uyalinda, is patient and deeply invested in well-being of humanity. Uyazi uNkulunkulu uzidayisele i-well-being yomuntu. uNkulunkulu ufuna ukubona umuntu indalo yakhe, i-creation yakhe. Ufuna ukuyibona yenza kahle. Ufuna ukuyibona iqhakaza. uNkulunkulu la ukhona akukhathalekile njengamanje abantu abakuboni, kodwa unohlelo ngawe. Yo. Ngoba engqondweni yakhe unawe uphumelela. Hallelujah. Ngoba upatient uNkulunkulu. Upatient uNkulunkulu, sombona njengezani, sombona khona manje uNkulunkulu wethu upatient and is deeply invested in the well-being of a human being. Yeah. uNkulunkulu wethu umuntu nje abathanda. Uzwabuza David, wathi uyini umuntu? Hey. Ubebuza David, ngicabanga ukuthi David ubebuzwa yena ukuthi what is a man that you should care about him? Yini umnake kangaka umuntu? Yini umnake kangaka? And abese impendulo ithi wamenza waba ngaphansana kukaNkulunkulu. Oh my God, uNkulunkulu trustworthy, patient and deeply invested in the well-being of humanity. Ngiyacela basibone amavesi okuyiwona asi driver ukuba uNkulunkulu wethu simbuke kanje. Uma sibuka these Bible verses esizowabuka manje, aveza the multifaceted character of God. Okay. Leli bunch elinembala eminingi. Yes. Leli bunch lika Joseph alithungela uyise emthanda elimabalabala. Yeah. uNkulunkulu wethu mabalabala. Amen. 1 John chapter 4 verse 8. 1 John chapter 4 verse 8. 1 John chapter 4 verse 8. He who does not love does not know God, for God is love. uNkulunkulu uthando, ngako ngathandiyo akamazi uNkulunkulu. Hallelujah. Bazalwane, ngako ongathandiyo akamazi uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu luthando. Amen. Okusho ukuthi uma sewutholene noNkulunkulu sewuphatheka kwi-divine nature, kwi-nature yakhe. Amen. Ubonakala ngokuthanda ngendlela athanda ngayo. Amen. Angiphinde ngisho. Amen. Ubonakala ngokuthanda ngendlela athanda ngayo, hayi ngendlela yemizwa yakho. Hayi ngendlela yemizwa yakho, kodwa uthanda ngendlela uNkulunkulu athanda ngayo. Abanye bazibakubuke ngazuthi kubuphukupukwana. Yeah. Kanti kuyingoba ungena uNkulunkulu oluthando. Amen. La siqala ukuthandana, lithi iBhayibheli abantu bawonazi bani ngabafundi bami isibili. Ngoba nithandana. Lento yethu yokuthandana ingumyalo. Okay. Hayi angiphinde ngisho. Lento yethu yokuthandana ingumyalo. Ngininika umyalo omusha wokuba nithandane. Amen. Lento yethu yokuthandana ingumyalo, asikwazi ukuphuma eceleni. Ngoba uthi ongithandayo ugcina imiyalo yami. Amen. Ngakho ke eminye yemiyalo emkhulu esinikezwe wona yile yokuba sithande abazalwane. Okay. Sidlulile kufeni.
ngokuba sithanda abazalwane. Lento yokuthanda asithandi ngoba ukuthi sizwe imizwa yethu. Yeah. Ithi asithande. Sithanda ngoba sihlangene noNkulunkulu oluthando. Ngakho ke okusho ukuthi uma besingayibeka ngeindlela besisothi uyena usethanda ngathi. Right. Uma efuna ukuthanda abantu usebenzisa thina. Right. Sisesandleni sakhe. Umthanda umuntu noma yena engakuthanda. Uthi manithanda abanithandayo ninamvuzo omuni. Abenzini njalo abaFarisi ngoba nabaFarisi bathanda ababathandayo. Uthi kodwa thina siyothanda nezitha zethu. uNkulunkulu luthando. Anyone who does not love does not know God. Ukuthi uNkulunkulu uyamazi asizwa ngobusho kuphela. Kuhle nokusho siyakumukela. Ukusho wena uthi bazani bami nje baningibona njena uthola ukufakaza ukuthi ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Kuhle. Yeah. Ukuzwa ngawo ukuthi uyamthanda uNkulunkulu kodwa engathi kuhle kakhulu lokho ositshengisa kona ngokuthanda abazalwane. Yeah. Lithi iBhayibheli anyone who does not love does not know God. Awukwazi ukungathandi kanti uNkulunkulu uyamazi. Yeah. So mawazi uNkulunkulu ubonakala ngokuthanda. Amen. Ngoba uNkulunkulu uluthando. Amen. Psalms 86 verse 15. Amahubo 86 verse 15. Amahubo 86 verse 15. But you, O Lord, are a God full of compassion and gracious, long-suffering and abundant in mercy and truth. But you, O Lord, are a God full of compassion and gracious, long-suffering and abundant in mercy and truth. Now Elamiliti, Psalm 86 verse 15. But you, O Lord, are a God merciful and gracious, Okay. slow to anger and abounding in steadfast love and faithfulness. And abounding in steadfast love and faithfulness. That's our God. Uthando lwakhe lu steadfast. Yeah. Uthando lumiyo. Yeah. Uthando lunganyakazi. uNkulunkulu akancikile ukuthi bamtshele ngawe bese qhamuke seshintsha ubuso. Amen. uNkulunkulu loves you no matter ukuthi anibathini. Yes. uNkulunkulu loves you no matter ukuthi ulaphi. Yeah. Ungashintsha ukuma wena ume ngapha. uNkulunkulu ikhona leya anele ethi slow to anger. Slow to anger, yes. Slow to anger ngoba uNkulunkulu wethu is a God, merciful and gracious God. Uyabona? Merciful. Makukhuluma ngokuthi merciful. Yeah. Kusho ukuthi ngeindlela akasireward njengokwenza kwethu. Yo. Uma kufanele asigwebe, mekufanele asilahle ngenxa okwenza kambi kwethu. Yeah. Uyagwinya ukulahla. Okay. Akhetha ukungasilahla. Okay. He is being mercy. Okay. Kodwa abe gracious. Makuthiwa ugracious usenzela izinto ezingasifanele. Mercy is when he does not punish you Okay. according to your doing. Okay. Kodwa grace is when ekwenzela into ongazange uyiqualify ukuthi akwenzela. Yeah. Yeah. Amen. Amen. You can fall short on certain things kodwa grace Yo. will cover you ngoba uzokwenzela engathi wenzile. Yeah. Uyabona Yeah. igrace ayilindi ukuthi yenza. Yeah. Igrace ukwenzela yena ngokukhetha kwakhe. Yo. Yabona akalinda akasho ukuthi yenza ukuthi khona ngizokwenza ukuthi. uNkulunkulu wethu akasebenzi nathi kanjalo. Yeah. As a matter of fact siyamkhola uNkulunkulu ukuthi uzobe yasivumele ukuba sambe siyobuka ama covenants. Okay. uNkulunkulu awenze nabantu. Okay. Onke ama covenants uNkulunkulu awenze nabantu. Yeah. Akenzi covenant uNkulunkulu ethi yenza ukuze ngenze. Yes. Okay. Uma enza covenant uzithembe yena kwi covenant. My God. uNkulunkulu menza kwi covenant uzethembe
yena I-covenant isuke izofulfillwa uyena Okay. irrespective ukuthi wena awenzile Yeah. kodwa akenzi ngoba encike kuwe ukuthi yenza khona ngizokwenza Yeah. uNkulunkulu ufunga isifungo efunga ngaye Amen. akafungi ngawe Amen. so inako uNkulunkulu menza I-covenant usuke yenza naye eyenza ngaye Okay. my God wena uyi-beneficiary Okay. kwi-covenant wena uyi-beneficiary like salvation Right. when you look at salvation you don't have to do anything for you to be saved ngoba uNkulunkulu yena owanikela Okay. uyena futhi owayemnikela futhi wayinikela kuye Okay. wawungangena endawo Yeah. ekwenza lokho so that wena you can be a beneficiary yaloku kwenza kwakhe so kusho ukuthi njengoba ethi abeza kimi ngeke ngibalahlele ngaphandle Yeah. akasho ngoba ethemba ukuthi wena mawuza khontoza nayo Yeah. uthemba ukuthi njoba uza uzentweni aseyenzile Aseyenzile, yeah. Yeah. njengaleya ndoda ecebileyo elithi iBhayibheli yathuma yakhipha imemo zedili Yes. Yes. yathi Yes. bazo zedilini yabona uNkulunkulu ukhuluma ngoIsrael wakhipha imemo zedili abamenywa according to the scriptures bamenywa bathola iprofeto bathola yabona izinto zonke inkomba zonke bathola ama types ayikhomba ukuthi khona uMesiya ozayo kodwa lithi iBhayibheli uma esehlabile kwapheka ukudla kwavuthwa sebeyolandwa manje ukuba beze edilini hayi bazohlaba bazodla hayi bazohlinza bazodla bafaka ixoliso abeze edilini selilungisiwe usehlabile wapheka wenza yonke into wa decorator usebabiza edabeze bazohlala etafuleni mbele ubabiza my God ubabiza useqedile that's grace that's grace but bafike bafaka ixoliso wathi umunye ngithenga insimi ngisawuyibona wathi umunye ngithenga inkabi ngisawuyihlola wathi umunye kade ngishada soke ngiya kwi-honeymoon zaningi ixoliso ngokwabo ezijustifiable kodwa bakhohle ukuthi imemo kade zaphuma they should have done these things around this man but they bathatha isimemo basibuyisela eceleni benza izinto zabo abantu labo Israel lo omenyele leli dili uKristu sefikile uloke ekhonjwe yibhalo zathi uyeza zathi uyozalwa intombi yabona zamkhomba zathi uyodayiswa abahlobo bakhe uyobulawa ngokulenga emthini sekwenziwe konke uma sekuthiwa wozani wamhlamuka bangeze edilini kwasekuthiwa hambani inhlanganeni zezindlela ngoba laba basezanga enibatholayo nibacindezele ithina ke labo abezizwe labo sasingamenyiwe thina kodwa sathola ngoba idilise lenziwe kodwa ngeke ukudla kulahla abasesebelandwa nabo savinjezelwa ke indleleni kodwa bacinde ingakho masishumayela siyacindezela ingakho esikhathi abahede nabasiqondi bayibathi lana bashumayela kanti ingoba siyabacindezela ngoba sekuhlatshiwe sekudla sekulungile sefanele bangene manje ngoba yithuba lokungena kwabo so ke bacindezeni bangene uyabona so ke sangena kanjalo edileni bengifisa ukuveza leyo nto ukuthi lapha kunemercy kunegrace imercy is when engakugwebi ngendlela afanele akugwebe sasifanele ukufa Nkosiyami sasimele ukufa usho njalo babona uSigwili bathi sasimele ukufa kodwa yena Nkosiyami waba imvana angithi yabona waba imvana ongasazanga isono waba isono ngenxa yethu angithi yabona so ke manje yonke into seseyilungisiwe so ke akasigwebi inkokhelo yesono ukufa befanele sife akasibulali kodwa kunaloko usenzela
esingaqualify ukwenzelwa khona. So that's why iBhayibheli lalithi merciful and gracious God, slow to anger but abounding in steadfast love and faithfulness. uNkulunkulu wethu abound in steadfast love. Uthando lukaNkulunkulu luyalindana. Uthando lukaNkulunkulu luyabekezelelana. Uthando lukaNkulunkulu liyakulandela. Lithi iBhayibheli ngiyokulandela mona kuze bephekwe ethuna. Njengoba ubona kushunyelwa yonke indawo kume imvuselelo kume imthandazo kume ama conference yonke lento uthando lukaNkulunkulu olu steadfast. Uthando lukaNkulunkulu olulandela umuntu. Bazalwane asidlule Lamentations isililo Lamentations chapter 3 verse 22 and 23. Through the Lord's mercies we are not consumed, because his compassions fail not. They are new every morning. Great is your faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. Okay. Never ceases. There is nothing that can stop uthando lukaNkulunkulu. uPaul methi nje yini yosahlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Ileyo nto ayishoyo. Uthi noma kuthiwa siyazingela. Noma kuthiwa indlala. Lolu thando lu steadfast. Lolu thando never ceases. Yabona, his mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness. Amen. uNkulunkulu wethu bazane bami lo esikhuluma ngaye uye lo esikhuluma ngaye, his love and mercy. Ngiyafuna sibone le enye i-character esikhulume ngayo, i-unchangeability. Okay. Faithfulness and unchangeability. Ukwethembeka kwakhe, my God, nokungaguquki kwakhe. Ukwethembeka kwakhe nokungaguquki kwakhe. Numbers chapter 23 verse 19. Numbers chapter 23 verse 19. God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent. Has he said, and will he not do it? Or has he spoken, and will he not make it good and fulfill it? Yabona uNkulunkulu wethu uthembekile. Uthembekile. Now uNkulunkulu wethu lento yokwethembeka ngiyafuna ukuyichaza into yokwethembeka. Okay. Lento yokwethembeka kaNkulunkulu akungobe ethembeke kithi. Okay. Uthembeke kuye. Okay. Yabona, ngoba isethembiso siyizwi lakhe. Angiphinde ngisho. Isethembiso siyizwi. Uma kwethembisa usuke yena ekhuluma izwi lakhe. Now ngifuna ubukeke ukuthi uma lithi uthembekile, uthembeke kuloku akuthembisile. Akathembekile kulo amthembisile. Okay. Otherwise uma ethembeka kwamthembisile, kuzofanele ukuthi uma eshintsha lo amthembisile, naye bese eshintsha. Kodwa uthembeke esethembisweni. La lize lithi lento emenza angithi yabona manje lithi God is not a man that he should lie. Nor a son of man that he should change his mind. uNkulunkulu akakwazi ukuguqula umqondo wakhe. Ngoba umqondo wakhe ubekade ukhiphe izwi lakhe. So fanele kusho ngendlela abuyele emuva ezwini lakhe. Akhuluma into abuyajika. Ngifuna ukubonisa la. Okay. Uthembisa uAbraham wazomshintsha igama benoSarai. Wathi uAbraham uSara. Uma efika ezogcizelela isethembiso sakhe. uSara uyahleka. Lento yokuhleka kaSara, it's a laugh of disbelief.
yokungayikholwa ubheka iminyaka yakho Sara abheke lento ethenjiswayo abheke yena azibone ukuthi lento ayisafani njobe ehleka yike embuza ethi uSara uhlekani kwadinga uba lokuhleka kaSara okuyi disbelief kodwa ngenxa kuba isethembisa kasenzanga ngokuhleka nokungahleki kaSara wasenza ngezwi la akakwazi ukubuya emva ngenxa yokuhleka kaSara so uNkulunkulu into ayithembisile uzoyenza noma wena ungakholwa okay Jesus. Okay phela uthi ngenxa yegama lakhe Nkosiyami yabona lokhu kwenza ngenxa yegama lakhe uNkulunkulu is protecting uNkulunkulu is standing up for his name is standing up for his word for izwi liphume kuye ngoba uma ethi akaguquki change his mind uma eshintsha inqondo kofanele ukuthi aphendukele into eshiwo uyena wena yobungasangeni kobe sekubuzwa ukuthi what kind of a God is this okwazi ukushinto abuye emva entweni ayishilo akaguquki akaguqulwa ngabantu uNkulunkulu when God has made a choice ekukhethile ngensindiso yakhe ukukhetha ukukhethile akezukuguqulwa uwe akezukuguqulwa abantu ngoba uNkulunkulu wethu is not a man that he should lie Jesus nor a son of man that he should change his mind has he said and will he not do it umuntu eke wayisho uzoyifeza uzoyifeza has he not spoken will he not fulfill it that's our God amen James chapter 1 verse 17 oh hallelujah every good thing given and every perfect gift is from above. It comes down from the Father of lights, the creator and sustainer of the heavens, in whom there is no variation, no rising or setting, or shadow cast by his turning. For he is perfect and never changes. Never changes. Never changes. Every good gift and every perfect gift is from above. Yes. Coming down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow due to change. Akanazi isithunzi sokuphenduka. Angazi lento asikho ngisho isithunzi sokuphenduka. In other words, uma umile njengoba ngibheke ilight. Yeah. Uma ngiphenduka. Isithunzi siyakhomba kuthiwa kuyena la emkhona ngeke ubone ngisho isithunzi Nkosiyami yabona no shadow of change akashintshi uNkulunkulu singashintsha siye la sifuna ukuya khona uthe umbhalo wencwadi yamaHebheru wathi uyizolo Jesu uyena namhlanje uyena phakathi akashintshi uNkulunkulu wethu so ke uma njengoba simambula kanje sishilo ukuthi one of the priorities priorities ethu noma primary purpose yeBible study ukuba simazi uNkulunkulu amen ezikufundwa kanje umthandazo wami uthi uMongcwele akathathe lamazwi awacindezele enhlizweni awacindezele kumoya awaqophe awaqophe enhlizweni la ingeke acishwe khona lutho angacishi sewucwilile ezintweni uthi mawuthi ukhumbula ukuthi akashintshi imina engisukile kodwa yena akashintshi ikona enye icharacter yakhe this one of holiness and righteousness nokulunga kwakhe 1 John chapter 1 verse 5 1 John chapter 1 verse 5 yes
This is the message we have heard from him and declare to you. God is light. In him there is no darkness at all. In him there is no darkness at all. Yes. You can't follow God and walk in the dark. Yeah. There is no darkness. Uhlukaniselwe, uzihlukanisele ukuba be ukukhanya. Yeah. Ukukhanya. There is no darkness in him. Yiwo lo mlayezo esawemukelayo. Nesiudlulisela kini. Yeah. Sawemukela kuye, siudlulisela kini. Ukuthi God is light. In him there is no darkness at all. Deuteronomy chapter 32 verse 4. The rock, his work is perfect, for all his ways are just. A God of faithfulness without iniquity in justice. Just and upright is he. Just and upright is he. That's our God. Our God is just and upright. Yes. Akana iniquity, akana mpambano, Hey, Sam. akana nkohlakalo. Akana mpambano, akana nkohlakalo. Yes. He is a God of faithfulness. Yes. Yes. Yeah. His work is perfect. For all his ways are just. That's our God. Amen. Then if we do Exodus chapter 34, verse 6. Then the Lord passed by in front of him and proclaimed, The Lord God, compassionate and gracious, slow to anger and abounding in loving kindness and truth faithfulness. Nangok. The Lord passed before him and proclaimed, The Lord, a God merciful and gracious. Merciful and gracious. Yes. Merciful and gracious. Sayichaza ukuthi imercy it's when engakupanishi efanele kupanish. Yes. Grace imercy ekwenzela okuhle engafanele okwenzela. Ungaqualify. Sathi ke slow to anger and abounding sikhulumile ngayo. So ke siyayibona la is a compassionate God. 2 Peter chapter 3 verse 9. Second Peter Chapter 3 verse 9. The Lord does not delay as though he were unable to act, and is not slow about his promise, as some count slowness, but is extraordinarily patient to Holiness attribute. Holiness attribute yakhe. It's an utter moral purity and perfection. God is perfect. Yes. Ayikho into ehlephukile, uNkulunkulu perfect. Yes. Do you know ukuthi kangoba ayikho into ongayenza engalimaza uNkulunkulu? Angaze ayikho into ongayenza engashintsha uNkulunkulu. uNkulunkulu akekho prepared ukwehla ebuNkulunkulu bakho ngenxa yakho. uNkulunkulu akakazi ukwehla azoxova uda kolixovayo. Fanele a maintain indawo yakhe ngenxa yegama lakhe. Yes. Yeah. Yabona? uNkulunkulu fanele akuthande ungamthandi. uNkulunkulu ukuthanda umthuka. Yabona? uNkulunkulu ukuthanda uthi akekho uNkulunkulu kusho wena. Uthi there is no God. Lizo iBhayibheli lithi isulu enhlizweni sithi uNkulunkulu akekho. Kodwa ukuthi isulu sithi uNkulunkulu akekho enhlizweni akumenzi yena ukuthi abe sesizona. Ngoba akakwazi ukusuka ebuNkulunkulwini. Yeah. Yabona? Wena uma uthinto umuntu, uhletshwe umuntu. Uyehla uye kwilevel yomuntu okuhlebile. Ngoba uyehla uhambe uyombuza, uyomqulisa icala. Uyohlala phansi naye. Ubusholani lento ngami. Seyifike ngesikhathi wenza lento uze kwilevel yakhe. Yeah. Uze kwilevel yakhe. Yeah. Ngesikhathi lo ya drive emgaqweni, ekudrivisa kambe. Angithi abantu? Yes.
ngesathi kudrivisa kambi ulindele ukuthi uzomphakamisela umono Yo. ulindele ukuthi uzomthuka uzomshayela ihuti and uma ngazo ukuthi awu lo muntu akwenzi lo ingoba you refuse ukuzoxova udaka alixovayo ngoba yena ukuzaze nelise abona ukuthi usendaweni yakhe fanele mayishayiliswe kabi omnye umuntu lo muntu amthuke lo muntu amshayela ihuti lo muntu amphamisela umono amuntu abona abone ukuthi azizwe ukuthi awusendaweni yakhe wena you can't do that ngoba sewehlile weza kwi level yabantu uNkulunkulu uhlala kwi level yakhe irrespective to wenzani Asi yezwakala Amen yezwakala kehle uNkulunkulu Amen uNkulunkulu will not come azoxova udaka ngoba wena uxova udaka uxova udaka lokho wedwa ahlale ebuNkulunkulweni hey yabona ahlale ebuNkulunkulweni yena yabona Amen wenze yonke into yenzayo ahlale ebuNkulunkulweni yabona yeah wenze kwesikhathi akabonanga ukuthi wenzile kanti ubonile ukuthi uvikela igama lakhe hey yeah ngoba mayisuka la akasekho uNkulunkulu yeah mayisuka la eyaphansi usewumuntu naye hey so uNkulunkulu akehleze izingeni labantu uhlala ebuNkulunkulweni bakhe uma sithi holiness that's what we mean Jesus uma ethi banini ingcwele nje bangcwele usho njalo yabona uthi hlalani yabona yabona ukuthi uyibambile indawo yakho sibona ngokufika kwezinto yeah fika izinto ezizokunyakazisa sifuna wehle yeah sibona ukuthi uyehla yini uma wehla noma usungabuye ukhuphuka bese siyasuyehla eso jabani sithi nimgado nimbasa ubuyehla yabona uyehla ezela ukho Nkosiyami akushabe sebuyele epulpit yeah yabona so ke kufanele sime lapho basahlukaniselwe we've been set apart lento ukuthi set apart isho ukuthi khona la sisuswe khona sabekwa khona asikwazi ukubuya sibona esila esasibekwa esasuswe khona uma ufuna incwadi nje kaSamuel iBhayibheli lithi unkosikazi wana uma ethandaza umkala Elkhana wathi manginikele lo mntwana ngombuyisela kuwe insuku zonke zokuphila kwakhe lithi uma eqededa ngiyathi kukhushwa kuyeshila akakhuphukanga wana kaya ngeshila uma ebuzwa ukuthi yini ungakhuphuka eshila uthi ngilinde ukuba ngilumula umntwana ebeleni ukulumula umntwana ebeleni ukumyekisa ukuncela yeah ebese ngikhuphuka naye engasanceli ukuze ngiyomshiya endlini kaJehova yeah ahlale khona imihla yonke yokuphila kwakhe ngoba mangizomkhuphula esancela kuzofanele akhuphuka buya zonke yeah uyabona manje ke thina sikhuphuka sibuye sehle ebese liyankonzo yokwahlukaniselwa yabona liyankonzo yokwahluka ngoba nje iBhayibheli lithi uSamuel mayifika lapho wayilala ethempelini wayilala ethempelini ngoba wahlukaniselwe yo so ke uNkulunkulu ufuna simfuze ngokuvikela le ndawo esibekwe kuyo Jesus sivikela kanjani hayi ithi konke esizenzayo makonke efuna sehla sehle asehle makonke efuna sehla sehle yo yabona uNehemiah kuthiwa bamfica odongeni osanbalati benothobeni yeah bathi kukhona olapha endlini ophethe isiprofeto yeah yehla ubuzosizwa what uNehemiah ngisemsebenzini yabona awukwazi basemsebenzini ubuye wehle uyolala baseyindlini ula so fanele into ezenza kaphansi azenzeke sibhekwa abaphansi ngoba thina sahlukaniselwe that's a God that we serve entirely God is entirely separate and cannot be corrupted is incorruptible that's why iBhayibheli uma uPeter efakaza uthi sizelwe ngembewu engagugi nengaboniyo incorruptible seed lelizwe esizelwe ngalo ali incorruptible it cannot be corrupted lenye character yakhe
justice and righteousness. God's laws and judgments are flawless. uNkulunkulu uma ehlulela, you can't find fault. You can't find fault. You can't find fault. Ngoba upright and fair. Yes. He champions what is right and holds of all creation to the standard of his truth. Yeah. uNkulunkulu akayena uNkulunkulu standardless. uNkulunkulu akayena uNkulunkulu ongena standard. Yeah. Une standard. Yeah. And that is why kweza yena endaweni yethu. Ngoba he understood ukuthi in the nature esasiyiyo sasingeke sikwazi ukufinyelela kwi standard. Standard sakhe siphezulu kakhulu. So ke uma uzofika lapha ufika ngoba yena uNkulunkulu ekwenzele umusa is just and righteous. Mercy and grace despite human flaws. God's character is deeply compassionate. Jesus. Usebubini uNkulunkulu uxakekile njengoba ngisho uXovo Daka is still compassionate. Still compassionate. He offers undeserved forgiveness. Undeserved forgiveness, withholding punishment people deserve. That's mercy. And granting blessings they haven't earned. Mayibusisa ubusa ngeyibusiso ongeke ukwazi ukuyisebenzela. Yeah. uNkulunkulu akakubusisi ngento ongayithola ngamandla akho. Yeah. Akubusisi ngento ongayithola ngamandla, mayikubusa ubusa ngento ongeke ufike nje leyo. Yeah. In your wildest dream noma ungaphupha. Yeah. Indawo ongeke ufike la ongeke ufike khona. That's why iBhayibheli lithi ongavelanga inhliziyo yethu, ongabonanga yiso, ongazwanga indlebe, ongavelanga inhliziyo yomuntu, iloko uNkulunkulu akulungisela abamthandayo. Yabona? So ke usilungisela izinto eziphezulu kakhulu uNkulunkulu. God is faithful. God is entirely trustworthy. His promises are reliable. Yeah. And his commitment to his people never wavers. Ayiguquki uma ethembisile. uNkulunkulu akashintsha ama goalposts. Okay. Akashintsha ama goalposts uNkulunkulu. Lemkhona umikhona ngoba uthembekile. uNkulunkulu afuna ukukuroba. uNkulunkulu afuni. uNkulunkulu uletha usizo lokukwenza uachieve izinto obungeke uyi-achieve uma yena ubengekho. Amen. Amen. Ngicela sigcine nganaka ama-inherent attributes. Okay. Inherent attributes. Lezi zinto zasebuNkulunkulwini. Nele izinto lezi zasebuNkulunkulwini nje. Okay. Eze akekho umuntu ongafinyelela kuzo. Kuzona. Noma ngabe kuthiwa ulwa ngamandla akho onke ngeke ufike kulezi zinto ezobuNkulunkulu. Number 1, omnipresence. Omnipresence. Man. Now, ngicela silalele omnipresence. Okay. God is fully present everywhere at all times. Okay. Okusho fanele anene masikhuluma omnipresence. Asikhulumi ngomuntu. Ngicela ukwenza isibonelo. Sekwaba khona manje ama CCTV cameras. Yeah. Othi usegoli noma uphesheya. Angilinganise nje ngithi usegoli. Kodwa still uyakwazi ukubona emzini wakho ukuthi kwenzakalani. Yeah. Ngokuthi ungene la kwi-gadget. Yeah. Yeah. Ungene kwi-app. Ebese ukwazi ukubona ekhaya ukuthi kwenzakalani. Yeah. Kodwa awukho khona. Unkulunkulu akanjalo.
ayikho indawo uNkulunkulu ayibonayo kodwa angekho kuyona. Okay. Yabona ngoba wena njengoba uyibuka ngama gadgets. Yeah. Mangathiwa khona into eyenzakalayo. Fanele uthola umuntu oseduze ozomthuma ukuthi aphuthume. uNkulunkulu akasibuki ngamakhamera. Akasibuki akekho kimi uphisi wakhe. Fully. Okay. Nakuwena fully. Phesheya fully. The whole earth ukuwona ayingxenye zakhe. Ayithi khona ingxenye abukayo. Yeah. He is fully. Yeah. That's what omnipresence means. That's what omnipresence means. It means ukuthi he is fully present everywhere at all times. Yabona? Yeah. Uyabona ke manje ukuthi umthandazo la. Ngoba once uMongcwele wayimbula lento kaomnipresence. Yeah. Iyaphela indaba kummanage. Yeah. Yabona? Yeah. Futhi lento once waqala yambula uMongcwele wayicindezela wayiqopha enhlizweni yakho. Uyaqala manje to understand asikho isidingo sokumbiza. Sure. Okay. Yabona? Awumbiza uthi woza kuthina. Ngoba ezephi? Ngoba ukhona. Yeah, uthi ngiungikhona. Ngiungikhona igama lami ngiungikhona. Aya, yabona? So, in other words, he understanding and this thing, mind fails to comprehend it. Jesus. Ingqondo uthi uyayibamba lento ngengqondo iphunyuke. Lento usizwa umoya ongcwele. Yeah. Usizwa umoya ongcwele. Ngoba nje bakuthiwa inherent attributes. Na umoya ongcwele uzoyithola. Nayo omnipresent. Yabona? Yabona? Yiko ukuthi uNkulunkulu it's our maturity level that is going to help us to change ngoba kune language esiyisebenzisayo esafica isetshenziswa osekulukhulu ukuphuma kuyo kodwa the revelation yesikhathi ikhomba ukufanele sesi develop kwafika isikhathi la siphuma khona. Weliqiniso khona amaculo ayiculwa okwakuthiwa yehla moya. Yabona? My mouth akehle amangathi ngehlephi. Yes. Ngoba I'm omnipresent. Yes. I'm fully, fully present everywhere at all times. All kwethu is to be conscious. Amen. Of his presence. Ukuthi uphakathi kwethu. Phakathi kwethu. Yeah. Omnipresent. Any attribute. Enye attributes akhe. Obunkulunkulu. Ubunkulunkulu kuphela. Obukwazi ukuba sezindaweni zonke ngokuphelela kwako ngesikhathi sonke. Number 2, omniscience. Omniscience. God is all knowing. God is all knowing. Ayikho into angayazi. Ayikho into uNkulunkulu angayazi. Ayikho into angayazi. Nale anele izokumangaza ithi he understands the past, the present and future perfectly. Past, present, future. Perfectly. Perfectly. Futhi nje angazi, can I take this a step further? Yes. Bengizothi kuye na yiki past. Kuye na yiki future. Yo. Uphila kwi present.
Hey. Wena ozolala uzothi kusasa. Yena kozeli akalali. Yo. So ke uzomthini uNkulunkulu ngakho. Ngoba uNkulunkulu abenziwe ngabantu. NoNkulunkulu abangabantu. Yeah. Unento angayazi. Hey. Athi ayisengikhohliwe. Hayibo. Hey. Lona ubona izolo engathi namhlanje. Hey. Abona ikusasa engathi namhlanje. Yeah, yeah. Enye yezinto elapha kuye, this is just aside. Ithi wazi isiphetho esekuqaleni. Hey. Uthe qala la isiphetho. Besesasa. Uyabona ukuthi ayikho into emthusayo. Yeah. Ngesikhathi uthuka wena uyamangala ukuthi uthuswa yini. Hayibo. Yabona. Ayikho into ethi wathi abangena emkhunjini bawele bangaphesheya. Wangakhuluma ngesiphepho. Akakhulumanga ngesiphepho. Ngoba isiphepho kwakukhona isifundo. Ayiyosifundisa. Isiphepho sasiyombula yena kubona. Hayi baba. Hayi ukuthi isiphepho engasazi. Isiphepho ayazi okwakuswela ke lithi kuwe kuzo. Akabatshelanga laba ngoba kwakhona isifundo fanele basifunde sebefike khona. Kanti futhi isiphepho kuyena uthisha mefundisa angithatha ka matric mefundisa akafundisa hume nje ufundisa bese kumele wen test endleleni enza ama test surprise tests engingena eclass lo khipana ama test exercise books how sesiyasha njalo sesiyabhala test le test anibhalisa yona ufuna ukutesta ukubamba kwenu abese buya kuba khona izifundo azenzayo kuyo la esiphephweni khona into ayeyitesta kubona kanti kukhona isifundo ayobafundisa sona ngoba baphuma la sebebuzala bethi kanti lona ubani kanti lona kanti ubani lona nomoya hayibo nolwandle yamlalela bebengeke bazi hayi uletho ziyamlalela befanele bawofunda ukuthi lwabamba nayo iphepho nolwandle kuyamlalela kodwa futhi aphendukele kubona athi nokukhola okuncane yini nibe nokukhola okuncane osibeke yo test ukukholwa kwabo kwatholela kuncane ngaphekwa lokho kufanele bathola isifundo sokuthi umoya nolwandle kuyangilalela. Jesus. That's a God that we serve. Yo. That's a God that we serve. That's a God that we serve. He understands the past, present, and the future perfectly. Hallelujah. Ayikho efihlakele kuyena ngawo. Yeah. When he looks at you, he looks at your totality. Yes. Ayikho indawo zobethi akade ngilethela ama record lapho ukuthi wakwenza no ubona yonke into la yonke into okunye esikubona ngayi lokho ukuthi omnipotence. Yes. Omnipotence. Masuthi omnipotence. God is all powerful. Yes. All powerful. All powerful. All powerful. There are no limits to what he can do. There are no limits to what he can do. Ayikho into ekuthiwa ayike lana abandlawo. Asiyozama kwenye indawo. All powerful. And he maintains ultimate control over the universe. I-control umhlaba wonke. Umhlaba ngokaJehova. Izwe nabakhileyo kuyo. Jesus. So ke yonke into under his control. Yonke into under his control. Amen.
Sesiyaphetha bazalwane bami ngale engithi he is sovereign. He is sovereign. Masithi he is sovereign siqonda ukusho ukuthi God is supreme authority over all history and creation. Yeah. Unosomandla laba sithe powerful la sithi authority. Igunya. Ungumnikazi wamagunya, umnikazi wegunya lonke. When esho into iyanyakaza. Jesus. Umesho isifo siyanyakaza. Mesho isimo siyanyakaza. Mesho ulwandle liyathula. Yes. Mesho umoya uyamthobela. Hallelujah. Usovereign, unamandla, umnikazi mandla wonke. Hey, Jesus. Umnikazi mandla, umnikazi igunya. Ayikho into enganyakaza ekushona kwakhe. Siyabonga kakhulu bazalwane bami, ngiyacela ngenxa yesikhathi sethu ukuba simelana namhlanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Jesus. Siyacela ukuba sibekezele. Siyakholwa futhi ukuthi kukhona enikutholayo, kukhona okunilekelelayo. Niya ulwazi ngoNkulunkulu, kumazi uNkulunkulu. Intimate relationship with him is being developed. Kanti futhi nesimo sethu, our lifestyle and character is being changed to that uNkulunkulu anokudunyiswa ngayo. Asibonge kakhulu bazalwane bami, uNkulunkulu makanibusise. Are there any questions, Thandaza? Thandaza. Okay, asithandaze ke bazalwane bami. Angazi noma umfundisi ikhonjwa ukhona yini? Mfundisi ikhonjwa ukhona? Ngiyacela usithandazele mfundisi. Yes, Lord. My God, thank you for this intimacy. Relationship that we have with you. My God, siyabonga namandla onke. Usibulela, usibandisi, namandla onke. Egameni likaJesu siyabonga namandla onke. Usilele. Usilele namandla onke lokho yikho. Yasileleka yithi namandla onke. Father God, we thank you. Namandla onke for this knowledge of this Lord. Sample aluhlobo kithi namandla onke egameni likaJesu. Ushintsha i-character yethu, ushintsha ne-personality yethu. Yes, hallelujah. Hallelujah. Father, we thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Jesus. Jesus. Siyabonga Baba. Siyabonga. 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 Father, we thank you. Sinikeza lokhu ngabantwana bakho abakhe platform. Namandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Abusisi namandla onke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha usulele. Thank you, Lord. Yeah, rub it on us, God. Rub it on us. Rub yourself on us. Rub yourself on us. Open our minds to understand. Thank you, Lord. In the wonderful name of Jesus, we pray, oh God. Thank you, Master Jesus. Amen. Amen and amen. Bazalwane, thank you so much. God bless you. We'll see you next week. We'll see you. Hallelujah. Youth revival. Okay. Kuleli sonto lomhla ka 15 kuya ku 18 sinemvusele abantu abasha. It's a youth revival way of prayer. So ke siyacela ukuthi abazana abaphumelelayo please sihlangane nabo lapha ku 564 cause Chris 564 Tom Road kwandengeze Soul Saba Ministries. God bless you bazalwane. Amen. Amen. Amen.